Zimbi indaba madoda right ke kuzo zonke indawo la kufika khona aleli phimbo lesikhathi kama lami ngunhlanhla uShakes umshekesheke njengoba wazi ke lapha sikhona emgedeni podcast ngaphansi kohlelo sibiza ngokuthi impilo yesithembu njengoba wazi ke ekuqaleni sike safika lapha kubaba omthembu oganayo yena lapha uMamsomi so wayenenkinga ukuthi umama lapha usebaba khona usethandana neqashi usezowazala isangisho bazana isuthandana nabantu ababili uphinde wasibhalela ke futhi uma wangifonela lokho engicina ngamakhola ngaze ngayeke ezinye izizwe athi namhlanje cha ake nginikele khona sekhona okubhlungu kakhulu nokudabikisayo ukuthi sathi sihamba ngalalanga basala babemphakela impahla zakhe bamxosha wathiwa seseke siyobona khona ukuthi sixoxisana naye baba umthembu siza ukuthi uthini uvo lwakhe ngale ndaba ngoba manje sekuyinkinga kakhulu because unkosikazi uganiwe so ake sibonane khona masifika khona kuzo zonke indawo emgedeni podcast make sure ukuthi uyasubscribe ku YouTube siyabonga kakhulu kuzo zonke indawo la kufika khona liphimbo lesikhathi ke njewanazi ke safika la eqaleni sihamba ngodaba lakhe uMamsomi oganeke baba umthembu so safe sathi siyaxoxa kwangaba khona isixazululo so manje wathi ngihambile ngafe ngawumlanda sengithi manje ngihambe nawe sethi asibuyele ngoba manje ngalalanga ukuthi wasala kwenzeke ezinye izinto bamxosha abathatha impahla zakhe bayifaka emgqomeni kwenzeke izinto eziningi ezahlukahlukene usethi uma asibuyele kuyena ke manje siyochaza because usethi njalo manje akasahlala ngisho ukuhlala lapha useshintshe ngisho ukhiye endlini ahlala kuyona ngemuva la desathi uyiphekela yena yedwa usehlala kadade wabo futhi nodade wabo bengaboni ngasolinye so yena ufuna ukubuyela kahle kwakhe so akasiye khona bheka ukuthi kwenzakalani kanjani ubaba mdala mngaka unanonkosikazi hayi kahleke ukuthi mdala kusebenza blokho sebenza ukuthi mdala naminyaka yebo angathi yabo nje nobaba alunaminyaka nje uthando ngiyakuzwa ke ngisho kodwa umama ngendlela akaphathekile hayi ubaba kanjani unkosikazi ngiyanizwa ke nakuthi sayibhekile cabanga sayibhekile nami usayibhekile khona yebo nami senginengane nangisayibhekile umama ngendlela asixoxele ngawuthi nangu usisi lo wesibili ngazi noma ngathi usisi mase unkosikazana kodwa kuthiwa yeah kodwa kuthiwa yena akasebenzi uhlala kodwa futhi kuwena futhi omfundisayo ngemali yale ekhaya le ngani noma kuyiqiniso noma kuyinte kanjani hey athi kushubile ke kodwa namhlanje uze waqosha yini kodwa ikinga ngempela nje ukuthi ngelwe yini nathi namhlanje umthembu emva kwenje ngavela ngaqosha abanye bethu wangijijelela nomthembu impahla yonke hawu ngaphoqa ukuthi fanele ngikosise so ufice khona kodwa uhleze khona noma umhleze khona lo ngesimuzo kodwa futhi hey namhlanje angazi ngoba phela ngabona ngoba cishe wangibamba ngisho kungibamba ngabona ukuthi hey inkinga lento akayenzayo uthembu lo hayi kodwa phela ngoba uyamazi umuntu wakho so yebo ngiyamazi uzobisita la ithika khona ukuthi kuzowenzeka namhlanje ngazi namhlanje hayi sesawubona nami ngibhekisha impela njengomama mkhulu hayi bona kodwa ngempela hayi ukuthi phela sengaqosha impela ngemqashweni wami semzini wakho la emzini wami phela engashizela ngempela ngakha nomusi ngakha kabuhlungu ngiqoshe impela zeingane zayikole ngakha lezi ngane ziyafunda mhlawumbe wathi uhlala ngapha lokho uhlala ngapha ake simna kwethu uhlala ngapha lo mncane lo munye ongilamayo ake simbone ukuthi mhlawumbe somthola qoqo ekhaya
Go. Yebo, sanibona. Bona. Awu ba umvelase. Awu yini ba? Sela madoda. Uyaphila kodwa baba. Uyaphila. Kwenzeleni madoda manje? Hayi uma sinenkinga la. Kade isamba hayi ngathi kwasala bonakala kakhulu. Selilo sayangicela yasize ngashiya ngisho nezinye izinto engabade ngiyozenza lapho sethi manje. Hayi asibuye sizela ekhaya. Uthi kwenzeleni? Uthi nje ngala ngisamba thina kwasala nje namkhiphela impahla namkhiphela yonke into washintsha ngisho ukhiye endlini yakhe ihlala kuyona lapha eyiphekela kuyona usushintshe ngisho ukhiye manje. Hayi kufaneleke lapho phela. Yabona lento yakhe ukuletha abantu labantu bamakhamera. Asikho isidingo kufanele ukuthi lento siyenze nje. Ngizondandona manje lana lo ngizondandona lana. Awuhasisho uthamba lana. Ngisekwami. Ufunani ngayibona ashongo ngihamba. Ngizofunani la. Hayibo ufunani lo ke ufunani la. Sathele zohamba la ufunani. Hey yohangele. Ngicela uhambe naye lo muntu. Angimdingi la. Angimdingi la. Lo muntu lona akenzi kahle. Akangiphethe nje kahle. Ngicela ukuthi uhambe naye. Angindawo. Angisamdingi. Angindawo. Angindawo. Amantombazana amancane ungazithi unkosikazi. Angindawo. Izenzo zakhe. Angindawo. Akajambo. Ngiyabona umuntu wakho. Ngithi angindawo. Awungeke mama uhambe futhi la. Ngithi angindawo. Angindawo. Ngithi angindawo. Wemama. Kill
Uba ubhalele Kodwa nje asinthini. mamkhulu ubuya nani ngongena ngizongenza hayi mamkhulu ima ngishaya Ngiyahamba la. awuyindawo sathi suka Hey, ngishaya. yeyi ngikubuza Yabona baba. Yabona baba. Mina ngifuna abakini. Ngayikhuluma ezenkomo. asixoxisane nje la ya abantu abadala akenhlani phansi Phela lokuthi wakho phela ufunda ukulalela naye. Mamkhulu imali siyaxoxile kuzifike la wale kuyasifike nabantu uba mamkhulu kancane mamkhulu hayi kodwa isizogcina kube indawo erongo ngena amaphoyisa ngena abantu bomthetho akuseyona into eright le kanti singasize ngalo uthemba amaphoyisa. thembe lutho hayi amaphoyisa asesiseni moya mamkhulu cela uhlisa umoya kancane sesisa umoya mamkhulu ehlisa umoya kancane mamkhulu hlala phansi mamkhulu awehlisa umoya kancane mamkhulu hayi
lokho kangiyasishaya uhlale phansi uyekela uhlale phansi hawu ufuna ukushawa ngeke ngishakule ikhipha ngomnyango uhlale phansi uhlale phansi sixoxeni kahle mina ngiwasabi nje hayi ngakuhlonipha ba mamkhulu uyakwazi futhi angwasabi nangiwahlonipha kwasabi ehlisa umoya ke mamkhulu cela wehlisa umoya mina wakamsobi mamkhulu kimi ngwakamsobi ngwakamsobi mamkhulu baba umthembu ngwakamsobi lento le bese sizocela isixazululo engagcinisi yena abantu bomthetho yabona usohlala phansi kuyosuka umama ngendlela akasho ngayo akaphathekile kahle usuku wami ushaya ngishekala bengicela nihlale phansi nilungise le ndawo uma singena abantu bomthetho izoba umthetho bese ngenza into right leyo ngifuna ukulalela abantu abasengakuyisana ngifuna ukulalela ukuthi yini oza nayo ngempela ngoba umlethele umuntu omshini manje umthetho ungena phela futhi mina ingane mina ingakazi wena ngeke uzukwazi ukungena indaba zesithembu sami ingene la sesibhalele ngawo sesizocela isixazululo hayi ngoba mhlawumbe ukuthi ke yabona nami ngento zami engizenzayo kodwa ngenxa ngifuna ukumsiza umama wena awusambo umsizana njengoba benzanje ngwakamsobi bengothini ngoba uswasibhalele nje indlela esebenza ngayo mina sekufuna umndeni angizokuhlala indoda mina ngoba wena ngeke uzukwazi ukuxazulula lena angithi uyabona ukuthi yakuhloli ngicela ukuthi ulandele umndeni wakhe angilandele umndeni wakho njengamanje noma singaphuma nihambe vele ayisekho into soyikhuluma ayisekho ngicela nihambe ngiyahamba kodwa sekuyinkinga lento esiyenzekala ngendlela ekwenzeka ngayo manje sekulimala ngisho nami ngendlela engafanele ngabe ngimala ngayo